Sanibonani nonke sizwe sakithi. Igama lami nguSifiso Ngwangcobo. Ngiphuma le entabeni zamaphumulo. Ngila eThekwini ukuba kuzopromothwa nanku umsebenzi omkhulu oyiseries ozoqhubeka. Lokhu uqhubekile ushuthwa ngalendlela le emnandi ezoletha umsebenzi kuyo yonke intsha edinga ukuba iart. So silana nje ukuba sifundile yonke into. Sifundile bekukhona nama gangster la, sifundile inhlonipho, safunda ngokuact ukuthi kuyini, safunda nangokuthi kufanele uyiphatha kanjani uma uyi-actor. So sizophakamisa nanku umsebenzi obaluleke kakhulu ozoqala nje maduze othi inkaba iyechile. Umsebenzi omkhulu ke lona bafethu esojabulela ukuthi bonke abantu bekwazi ukuthi bawujabulele ngoba maduze nje sizobe sobona. Asibonge.